Ngiyanibingelela babukela emakhaya. Igama lami ngimkhenani Kenny KJ Shungube, the promised land indvodza lemnyama 2. I welcome you in this wonderful and amazing show, which is called Your Faith. You know, the Bible says grace has made everything available, but for you to take or to appropriate it, kudzinga nje i-faith yakho kuphela. So today we are talking about a topic lemnandzi kakhulu, a life changing topic, a topic le confuse abantu abaningi kakhulu, i-topic la ledidako straight. Even nami there are things ngifuna ku understand ngalo topic esikhuluma ngayo namuhla. Sikhuluma ngokuthi, can a Christian lose his or her salvation? Ingabe mzalwane iyamlahlekela insindziso yakhe na? So angihambi ngedwa, ngihamba with bafundisi bami lapha. Batobingela, batisho ukuthi ngibobani, babuya kuphi. After that siyachubeka, bafundisi bami. Ya, siyabingelela emakhaya. Ngimi mlungu kwalana ekhaya. Ngiyabingelela Kenny, ngiyabingelela Babuthela, ngiyabingelela Menier B. Amen, Mr. Ya, sibonga kakhulu lithuba, Mcojo. Mener Bilo eTlatlawu is serving under Hand of Grace Church of Christ. Ya, ngisindisiwe ke. Ya, ngisabe kusho lokho everywhere I go. Amen. So yes, and then thank you so much for kusi-invite Amen. ya kule topic le ngicabanga ukuthi uNkulunkulu osisida Amen. sizama ukuthi akungakhulumi thina, uNkulunkulu asi-align, bese ke kuba ngiloko sithole impendulo. Ngiyathemba ke ukuthi at the end of the show sizobe sesithole impendulo. Amen. Okay. Amen, amen. So sikhuluma ngekuthi ingabe mzalwane ayiluza i-salvation na? Can a Christian lose his or her salvation? So nayi i-topic esikhuluma ngayo. Angathi ukuthi ngibani langaqala akhulume ngoku-understanda kwakhe ukuthi kuhamba njani lapho. Iyalahleka i-salvation now? Hey, angathi mazibuko ungaqala mhlawumbe. Yebo futhi cha. Okay. Mawuthi yebo futhi cha, usho njani? Uchaza kuthini? Go deeper. Uqala ngalo cha, uqala ngalo yebo, sive ukuthi yebo wena uthini? Ya, yebo, kungenteka khona tintfo umuntu lakangatenta athule tholakale sekasukile ensindisweni. Cha. Okay, man, before kubekela phambili lo cha, uthi khona tintfo umuntu langatenda. Yebo. Okay, kokuqala sengibute la, le salvation ukuthi uyithole, uyithola ngetendo, uyithola ngetintfo lotentako or No. uyithola ngani? No, thola ngokuthi ukholwe. Ukholwe. So mara tento tiyakhona ukuthi tikukhiphe to salvation, mara uyithola ngokukholwa kuphela. Yebo. Okay, ngicela ukuthi uchaze kahle, ungene deeper lapho. Khona tintfo longatenta njengemuntu ugcine ufike kule ndzawo la athi Paul, "You have shipwrecked your faith." Lapha ku First Timothy 1, First Timothy 1 verse 19, ukuthi Paul kunebantu labalahle their moral compasses and shipwrecked their faith. Not ukuthi uNkulunkulu usukile kubo. Bona, they shipwrecked the faith, basuka kuNkulunkulu, insindiso yabalahlekela. Eba ngani ngokwenta tinto? Tintfo, ngicela uchazele ukuthi tintfo letinjani leto letingenta ukuthi ugcine sofika lapho kule state leso Paul lakhuluma ngaso. Kuhlala esonweni ungarepenti, ugcine uhleti uhleti, ugcine inhliziyo yakho seyiba lukhulu khena, ugcine songasakholwa, solahlekelwa ukukholwa kwakho, bese uyaphuma ensindisweni. Okay. Ukuhlala esonweni ungarepent. Okay. Ukuhlala esonweni ungarepent. That's what you are saying. Okay. Qhubeka. Then nawuhleti lapho ugcine ushipwrecka kumbe ugcine kuba ukholwa kwakho kuthola ingoti. Lokhu yakuzala nje bahamba ngemikhumbi, umkhumbi uthola ingoti base uyashipwrecka. Ngesikhathi samanje kufana nokuthi ukukholwa kwakho nakuyimoto ushayisile, iwile le moto emgwaqweni. Okay. Abantu bayakwenda lokho ngekukholwa kwabo, bese insindiso iyabalahlekela. Yabalahlekela. Insindiso ngithi umuntu ayimla, ngithi umuntu ayimlahlekile nakwente njani na? Ngoba uNkulunkulu makasindzisa umuntu, umsindzisi uNkulunkulu makenta insindziso uyende ukuthi ibe ngunaphakadze. Akazange ente insindziso ukuthi ibe partial. Akazange athi uNkulunkulu makacabanga iplan ye-salvation wacabanga ukuthi ngidawusindzisa abantu lelinye ilanga ngiphinde ngiyithathe insindziso yami. Wathi nakacabanga insindziso wathi intfo letabakhona kuze kube ngunaphakadze. So as far as God is concerned, insindziso ime ngunaphakadze, mara umuntu Angatiphumela yena ensindzisweni. Okay, ngiyavakala, ngiyavakala. Asive meniyari ngalapho ukuthi wena uthini. Yeah. Hey. Yavakala mlungu. Indzaba yesindiso yathi you understand into ethi kubalulekile as Christians because ngathini, kwekuqala funa sibuke ukuthi sisindiswe njani. We've been saved through the blood of Jesus, right? And then what is salvation? Funa siqale sibuke ukuthi what is salvation. Yabo, salvation, i-explanation ye-salvation it is to turn away from sin. Is to turn away from sin. Immediately you turn away from sin, you have been saved through Jesus Christ. Not just to turn away from sin only, but through Jesus Christ. Yabo. So, and then from there, and then Christ is like you go in on the cross. Bekamele most of the things late bantu bebasebenzisa for salvation, because salvation was there before, but it was not, it was temporary. So because anyone if because if bekasina or bekona bekakhona ukuthi aye ko athathe something ayonikela ayo-receive salvation yakhe for that particular period. You understand? Abantu bebasinza njalo, bebasinziswa njalo, and then from there up until uJesu aya kophelelisa esiphambanweni, of which is a permanent salvation. And then from there funa sibuke ukuthi uNkulunkulu uzonda yini. uNkulunkulu, the only thing ayizondako kunako konke kuso KJ, yonke lento le, everything leyentekayo is because of sin. If sin wasn't there, ngabe akwendeki konke lokhu, bengeke ngabe asifunzi amabhayibheli, ngabe ukuthi ngabe Jesu akazange aye emhlabeni atobela. It started because of sin. And then the only thing lengenta ukuthi umuntu alahlekelwe and i-salvation ihambisana ne-grace. Through grace you are saved. And then if into lesusa i-grace kumuntu is to sin. Once kwamuva i-grace ku Man, then we are not angikuva saved kahle anymore. Lapho Menier uthi okay, let's take ngenda sono, i-grace yasuka lapho. For example, I'm born again, I'm a Christian now. Let's take ngenda into, let's say lengekho right. Yeah, kuna I-grace yasuka, that's what we are saying. Yeah, but kunalento leso, kuna this thing we call repentance. As far as we know ukuthi most of the time ba siyashumayela, sasho ukuthi we have to repent every day. You understand that? And maybe now nawulala ntambama uyathandaza, uya repent, because you will never know kwetinto lotentile ukuthi lonkwentile namhlanje, lokunye siyakwati, lokunye sikwati throughout the day, yabona. And then from there sekuba nale siya misinterpreta lenzaba leyo ngendlela yokuthi bantu they end up kuthi ngoba bako they've been saved, bangona ba repent, bangona ba repent, and then people they end up ba adjusta kuloko. That's why even today you can find ukuthi most of the Christians abasahloniphi indzaba ye salvation, abasahambi Bathembe repent. Bathembe ukuthi nalishona kuya repent and then Man, i-repentance ngabe wrong lokho kona lokho na? Yes, it's totally wrong. Only to find out ukuthi yeah, ngiyalapho. Okay. Only to find out ukuthi aba understand le repentance ukuthi isebenza njani. I-repentance khona KJ, you repent on something that you have done today once. You don't repeat the very same thing lo enditolo ukuthi uphinde futhi wende Okay, repentance. let me ask this question. Let's take for example, ngicatha kusindiswa mara benginatha or bengibhema. Kwi-habit lokho. Ngiyasindiswa namuhla. Sho ukuthi let's take ngiyaba tempted ngiye kushaya shaya or nginatha nathe ngirepent. Sengathatha I do that. Lokho phela lapho wona usuke uku cleansing process. Okay, You understand? Le nto loyikhuluma ke apply kubaphi bantu? Lo sisindiswe maybe for 20 years or 10 years. No, and anyone, but as much as you know ukuthi this thing is wrong, you don't do it again. Thandaza. But it's hard because it's a It's hard. habit. It's hard. Surround yourself with people laba usayelana ne travel. Surround yourself nabo Kenon. Ukuthi, you know what? As much as angithi wena kahle you want to adjust to this culture, you have to surround yourself with with such people. Labangakweni. Labangakweni usayelani wena lapho wathi kahle ukuthi it's easy for you to be tempted. You understand? That's why it's not easy vele, it's not easy, but it takes you ukuthi wena utitshele ukuthi now ngiya by force ngiyakwenda lokho. You understand? Because inyama vele is salvation phela is between, is a war between spirit nenyama. You understand? And vele inyama ijwayele kuyini vele lele kwendawo kwalamhlabeni. So manje you have to ukuthi you try your best ukuthi uhlala uyabuka nje ukuthi ungaphila nabo bani. And then from there, that's why bathi umuntu ukuthi ungubani ufuna umfunza ngalabantu laphila nabo. You understand? So sithi nawe nawufuna angeke ube nawufuna ukuphila nebantu abanemoto, udawubona ngothenga imoto nawe ufuna ujoyine bona vele, so easy adjust kuwo. Okay, ngina something la ngifuna ukuyibuta. Since kuthi wena abantu seba sebenta lendlela ukuthi okay, ndo repent akafana ende ngamabomu or so wona kakhulu themba ukuthi repent kune repentance. In other words, like ku wrong in lokho, like it's Yeah, go wrong. Okay, kuyakenda ukuthi uyilose salvation to being Kuyakwenda ukuthi ulose salvation because so uyadi, yeah, because so uyadi urepenta tikwendo leliphutha, but nakuthi KJ ungaphumi ngalomnyaka, i disobedience leyo. Okay, it is obedience ayixolelwa yona? No, iyaxolelwa, but utsheliwe. It's totally So wrong. if that person can die in the logo esihogweni? No, you lose grace. And without grace there is no salvation. So like esihogweni ma, that's what I want to know. Obviously, Okay, babe. Utikhathile wena self. Babe Mlungu, uthini? Angivumelani nami nyaka. Awuvumelani naye ne? Can you please go deeper so we can? Okay. Angivumelani nami le lamanye ama-point u-right, yabona ukuthi vele as much umuntu kunekwenteka ukuthi one, mara akumele ahlale esonweni, mara labanye bantu bayastrugglisha ukusina. As a matter of fact, wonke umuntu, even la ngapha la kithi sonke lana, kukhona lokhu la ka-strugglisha nakho, whether uyafuna uku-admitha kumbe akafuni uku-admitha lokho. It is true, just because ukuthi umuntu ustrugglisha ngesono akusho ukuthi uNkulunkulu uyasuka kuye. Then sekunemuntu lo lowona ngemabomu athi utothembe ukuthi uNkulunkulu unemusa, of which nangabe mina B ukhuluma ngaloko, vele lokho kutamlahlekisa ensindisweni. Kena wena Kenana angeke uthi wena nangabe mhlambe ustrugglisha ngokuthi uhlulwa libhodlela, yabona, liyakuhlula, mara wena uyafisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi lendvo ukuthi uyinqobe, mara une struggle naye, angeke sithi leso sikhathi wena sokulahlekela i-salvation njalo. No. Umusa waNkulunkulu mkhulu kunaloko. Inkinga yethu ukuthi sine lo musa waNkulunkulu sibe sesiyawu-abuse. Okay, no, ngiyabonga kakhulu. Inkinga yethu. All right, Okay, can I add? Asisibuye siye setolo kancane, siyabuya siyabona ukuthi sekumnandi kakhulu, sekuyashisa lapha. Okay, babukele emakhaya, siyajabula nje ukuthi unathi lapho, hlala phansi unethetheke. Sisakhuluma ngayo i-topic lemnandi ukuthi can a Christian lose his or her salvation na? Ngabe mzalwane insindiso iyamlahlekela na? So we are talking about that. So stay tuned nganyakathi lapho sakonatha mandi.